Kubonakala kungaziwa ukuthi kuzokwenzakalana ngesinqumo esathathwa ingqungquthela kwaZwelonke yeqembu elibusayo nokuyinto akakumele ibe yingxenye yokuzihlela kabusha kweqembu elibusayo. Abaholi ababhekene namacala abucayi ku-ANC nakungamacala afaka phakathi inkohlakalo, ukukhwabanisa kanye nokushushumbisa ngemali bafuna ukuthi kubekelwe eceleni umgomo wokushenxa kwamalungu. Usihlalo we-ANC kodwa Mantashe uthi labaholi manje bafuna ukuthi siphoselwe inselelo lesinqumo siphinde sichithwe ingqungquthela kaZwelonke. Funa sijinje lento of i-association of the wounded. Sithi kasinamatyala sidibane senze block ethi mangabe ku step aside. Unobhala jikelele we-ANC osamisiwe u-AC Mahashule uthi lo mgomo wokushenxa isetshenziselwa labo abafuna uguquko eqenjini. Once I'm nominated, I will accept nomination. I will go to the national conference because I know I will be a delegate of a branch. Umongameli we-ANC Usihlalo uzothola otakweni ngemva kokuhluleka kwakhe ukubika ngesigameko sokuphanga eplazini lakhe ePhalaphala eLimpopo kanye nezinsolo zokushushumbisa kwemali engamadola aseMelika. Lento ka president masingabiko excited about it. Okay. Must be patient. Ubumoshile unetyala uzo step aside. Mantashe uphinde wathi uArthur Fraser owavulela umengameli Ramaphosa icala kumele aphendule lo mbuzo. Fraser ubuphethe state security. How did you get the information? Mantashe uphakamisa ukuthi umengameli Ramaphosa ayiphendule imibuzo ethinta ukweba kwemali eplazini lakhe. Umgomo wokushenxa kwamalungu eANC usuvele walwenza lakhula kakhulu uqhekeko kanye nobuqembuqembu ngaphakathi kuANC. Abanye abaholi bazizwa ngathi kuphunywa nabo iqubu ngalomgomo. Ngingosamkelo Maseko ngibikela izindaba zeSABC eGoli.